ungiyekise zonke intombi zami ebenginazo wangiyekisa umjolo ngathandana nawe yini lento yenzayo soyangibalekela manje sanibonani niyaphila kodwa angazi wayikhethwe mina angazi noma ukufika kuqala okwenze ukuthi bangikhethe kodwa ke silana namhlanje angazi noma kufanele yini sibe la futhi naye uNkulunkulu angazi noma uneshow yini ukuthi bekufanele asibeke la kuyaye kuthiwe ukufa kwesosha ukwanda kweyibhamu kodwa namhlanje ishintshile yonke leyo nto ngoba ukufa kwaleli social file kusho ukuthi namathuba okwehluleka empini asemaningi lana mhlambe bangakhuluma abantu bakhulume ani mhlambe abantu abangayazi ukuthi ngakanani loss eyenzeke endimeni kaMaskandi ngoSaturday ebusuku uSicebi bekuyisuperstar uSicebi ubebaleke kakhulu endimeni kaMaskandi ngoba ngicabanga ukuthi njengamanje sisebenzisa uonline sonke umuntu owafika nento ka-online introduce kuthina njengamaciko kaMaskandi uSicebi njengamanje uthi mawunengoma une-album esebenzayo kuthiwe enzi one man show umuntu owasiqalela into yama one man show wasikhombisa ukuthi iyagcwaliswa ivenue biza abantu beze kuwena wedwa bazocula nawe 4 hours uSicebi okusho ukuthi njengoba kulimela uSicebi njengamanje sifana nabantu abalinyalelo uMessi beyodlala ifinal ngoba angisho ukuthi imiqondo yethu asiyithembi kodwa mhlambe kunezinto kuzoba nzima ukuthi sizenze noma siyiqale yena benasi isibindi sokuyiqala mina ngumuntu encane nje ngina 7 years ngicula ngisaba ngisho kuthiwa ngizoyoperforma la ngiqashwe khona ngaphi ke sekuzothiwa ngizovele ngisukela abantu nje ngithi ngiqasha nansi ICC ngithi abantu bazoza kumina bebonke kodwa uSicebi ngesibindi sakhe nokukholelwa emsebenzini wakhe ukwenzile lokho and wakwenza kwayimpumelelo iminyaka ilandelana so ngalokho ngifuna ukuthi uSicebi ningayeke ukumcelebrate futhi ungazizwa sengathi mhlawumbe kukhona into wrong oyenzayo uma celebrate uSicebi uma celebrate uSicebi celebrate umuntu okucelebratewa ngoba umuntu okwenzile phila ukuthi abiza abantu athozane nizongicelebrate unyaka nonyaka uSicebi ubenganqeni ukubeka i-date ngomhla ka-30 November abese release i-album ngomhla ka-29 afike lapha ya ePlayhouse seniyicula nonke ingoma entsha ngoba ubekholelwa kakhulu emsebenzini wakhe thina njengabaculi noma njengabafowabo silahlekelwe kakhulu ngoba ubefana nomuntu obefika ayozwa amanzi ngobhoko uma sezwile ukuthi hayi kuyangeneka la ebese silandele emva kwakhe siyongena khona sonke uSicebi ke ngiculile naye sadlala nasebholeni uSicebi behleze namakhokha amasha igame negame kodwa futhi egemini ubengawudlali no 5 minutes yabo
mebuye ukuyothenga amakhokho athi hayi bafana ngiphethe imbese emisha bekuyigama ke abebiza ngala makhokho akhe ukuthi amakhokho ami imbese so sonke bese size sithi masinamakhoka amasha sithi sinembese uyabo ngoba indlela abesho ngayo nase groundini ayingenele lo 2 minutes mekwagijima wayale wabuya wayale isiphelile igame kaSicebe no coach akufuni ukuthi abuze ukuthi amkhiphe yini uyabo ukwazi uthinta indaba yasegemini la uduma kahle akaye nenkinga khona umuntu owahambisa amanzi kuduma kahle uSicebe uyabo okukhomba ukuthi uSicebe ube nenhliziyo evulekile futhi ubengenayo umuntu angezwani naye mina ke noSicebe sake savuka ngelinye ilanga sisha nendlu siqhuzulwe yitshe elilodwa ngicabanga ukuthi abaningi bayakhumbula sake saqhuzulwa itshe elilodwa savuka sisha nendlu wathi unjoko nakho sisha nendlu ngamfonela ngathi wemfowethu njengoba sesisha nendlu nje asivele ke sikhelele thina amanzi siyodlala ngayo kuqala lento lapha ku social media ukuze sizoyithena amandla nangempela futhi sayenza kanjalo sayidlulela so kunina ke nonke njoba nila ngiyafisa ukuthi ningayilibali nezo ngiyafisa futhi ukuthi nishayele izandla ngoba akukhona ukuthi nilana nje ngoba sekuthiwa kuzo celebrate impilo kaSicebe engasekho ni celebrate impilo kaSicebe ekhona uSicebe ubengathengi nethikithi elilodwa mene show abantu abebeqeda amathikithi bekuyinina sinenkinga yokuthi abaculi isikhathi esiningi bathandwa bengasekho thina uthande silibona kuSicebe manje engasekho nimbonisile lona esaphila sengathi ningaqhubeka njalo njoba uSicebe akwazi ukuthola into ka-online wayiveza ukuthi ibe khona umsebenzi wakho uhleli online forever angeke uzusuke ngibonile ukuthi kunama-complaint gatsheni athi kukhona iy'ngoma noma ama-album angekho ku-YouTube ngizocela ukuthi nisenze isiqiniseko sokuthi ayabuyela ayavela ebese senza isiqiniseko sokuthi uSicebe simdlala every day ngoba angeke sasenzele omunye umsebenzi kodwa lo osele awuphile uphinde uphile inguna phakade angifuni ukukhuluma ngokwelanga la Saturday ngoba angithandi ukunikhalela ngifuna nje ukukhuluma ngoSicebe njengomculi sibonge ithuba asiphe lona njengabafowabo sibonge uthando asiphe lona njengabafowabo sibonge uthando nani njengomphakathi enimnikeze lona siphinde sibonge umndeni gatsheni Dlamini ngokusiboleka uSicebe ukuthi anqamula amazwe ubusuku nemini ehamba eyojabulisa lezi inkumbi zabantu nomphefumulo wakhe futhi ophumele la abesendleleni khona eyojabulisa inkumbi zabantu ebese ke ngiyabonga kakhulu ngihlele ngezantsi siyabonga kakhulu uxolo manje nginixoxela udaba angithi uyabona kwi-program kunale party abantu abaningi abangayithandi yezikhulumi asifuni ukuvala ngezikhulumi sifisa ukuvala ngengoma so asiphushe izikhulumi mase sibeka ingoma nasisazoyishana ngakhathazeki kunenkulumo eneqile lapha ekhulunywa umfokaZondi ngihleke ngingale phandle inkulumo uthe nanisha nendlu nekhumbula leyo nkulumo aniyazi manini-ke nginixoxele nginibona naniyazi wayithi Shalamusi uSenzo uNtencane benoSicebe ku social media ekseni bashuthwa belele bobabili bethe kunontombazane oyishaya iselfie eceleni kwabo the anikhumbula incident baphuma kanye engizonixoxela khona ke bonke abaculi engazi babe mbandakanyeka kuleyo ntombazane behamba beyodelete ko inbox izinkulumo ababeyikhuluma
ukuba ukhona unjoko lapha phakathi kwethu ungomunye abaculi abagijima nami ngagijima ngobheka untombazane saphele lapho ngokwenkulumo untombazane weza nathi ngohlelo ibhadi lasala noSicebi noNtencane ibona impela abashuthu abelele emqamelweni omhlophe kubuka ngazuthi kwakusendaweni eyodwa insuku nje zayihlukene uthi ke ngikuxoxela ukuthi kungani uSicebi waba ngomunye wabantu abazovela uNtencane ukhona uyikhulumelele ngiyajabula ukuthi uthintele lo daba lolo isizathu ukuthi uSicebi avele inhliziyo yakhe enhle kakhulu uSicebi ubengakwazi ukuthi cha lokho angikufuni okuningi okuqhamukile ngoSicebi kwavele emphakathini ingoba uSicebi ubengafani nathi nezinye inkeshembe ekhona phakathi kwethu ezithi mayithinta ithi intombazane yaphapha sithi yewena musu kuphapha uSicebi ubevuma konke inhliziyo yakhe enhle ngicathi wayiswela indlela ukuthi kule ntombazane wayengayikhuza kanjani angazi nomuntu encane wazama ukuyikhuza ingakaphosti kodwa angiboni wazama ukukhuza uSicebi ngibona ukuthi mina wathi hayi poste leyo nto so inkulumo enjena sike sayithinta kakhulu na ku social media masikhuluma ngaye siyasaba ukuveza ezinye zezinto eziwubufana uSicebi njengoba ngishela ukuthi ube umuntu obenganazi izitha kodwa bekuwumfana loya ubesemncane ebuncaneni bakhe I'm so happy ukuthi uphilile uSicebi bawufakaza abafowethu uphilile uSicebi bafowethu uSicebi uyijabulelile impilo yakhe uSicebi ukusebenzise konke ayikuzele lapha emhlabeni maqedwa ahamba engaphethe lutho ngithe embhalweni wami kulo yamzimba kuseneyingoma ezingaculiwe imbhalo engabhaliwe bengikusho enkulumeni yami kodwa bengungabaza lokho ngoSicebi uSicebi eminyakeni emincanyana efikile emculweni ngangamfuni ke mina ngoba waqhamuka kabi ngesikhathi soqhawe lami ngathi mina lo mfana lo nokuthiwa ukaThuthani hayi uyalingisa lo mfana nisiyekeni ngalomfana uyafudumeza abafana ngathi mangifika ngakithi babedlala ingoma zakhe bonke emafoni njobe eshushu into encane ukuthi ube online kakhulu uSicebi capitalize online emveni kolokho angazi ukuthi iplay ngoma ayikhiphile ngathi wakhipha ngoJune nangoDecember waphindwa wakhipha ngomunye uGudi esaqala nje ama-album kaSicebi ngendlela ade emaningi ngakhona ungazofunga ukuthi umculo ophila isikhathi eside kanti isikhathi esifika kasikabe ngase emculweni esincane kakhulu kusukela nje ngo2016 mangingaphosisi ukuze kube manje awukho unyaka wakwaMphuthu uSicebi akangakhipha asiqhubekele phambili solokhu sinje siyixoxa udaba likaSicebi Imalusi TV kulethela izindaba ezisematheni ungakhohlwa ukusilandela kuzo zonke inkundla zokuxhumana